Hayi ngiyeza. Hawu, ufana wami. Hey mamncane. Njani kodwa? Siyaphila njani? Saphila. Siyaphila. Hawu, ebusuku kangaka ke konze njani? Ukuhlelwa nje khona lapha engiphuma khona manje sengithi hayi angidlule ngapha ngoba manje ngiyabona igcwele iningi lapha eminyango. Mfana wami libi impela phela lelizwe leli. Kunjalo nje. Hayi libi impela, hayi ngihleli ngapha mina ndodana. Soba nosofa bangaka. Hayi impela amandla ami nje. Hayi uyasebenza ncane, Wena masukhulu usungaka uswahla lwesizwa. Abantu abaningi bathi ngikhulise kombili. Ufana nobaba wakho mani ngihleli ngapha ngane yami. Okay, hayi. Yeah. Ukuvakasha nje mzoba kithi. Ngoba phela niyangazi ukuthi bakithi ngihlala ngedwa la ekhaya. Nezingane anginazo. Ubaboni phela Nkosi yami wangishiya ngisemncane ngishiya kulomhlaba. Ungahlala nami la? Ungahlala ndodana. Ncane yazi ubuyaluyalo nje basempilweni. Nokuthi ke phela izinto eziningi. Umuntu ugcine esehluleka ukuthi egcineze ngapha. Kodwa ngithe angiqhamuke ngapha ngoba kade phela umuntu agcina ukuze ezonivakashela bakithi. Nokulala nje kwami namhlanje ngapha ngicabanga ukuthi uyokujabulisa. Hayi ngiyakuzwa ke. Yebo ncane. Awungitsheneke. Kahle kahle uphumaphi ngempela? Hayi kahle. Hello? Ya. Ngihambe kahle ngiphephile futhi. Ya. Ngiyabonga nawe. Ulale kahle nawe. Okay, nawe ke. All right. Hawu. Ubani lona okufonelayo osiphazamisayo kumbe ngibene ngikhuluma nengane? Usikwiza laba mamncane, usikwiza laba ngithi phela nihlezi nithi nina nifuna ungibatha amatshalo. Usizeke ndodana umtsheleke ukuthi engaphinde kafone lapha ngwami kukhona mina. Phela mina ngizala wena ingane yami wena. Sewaqonywapi? Ngoba phela nina ngihambe ngiqoqa wonke amantombazane lana endaweni. Kahle ncane nawe. Hayi, ngabe usangitshela kodwa. Ngobani manje ngane khona nokucasulayo empendulweni yami noma ukuphatha kabi. Cha. Hayi, kungcono. Phela ngiyakwazi ngane unenhliziyo encane. Futhi kunjalo nje awubhedela. Manje ke boyo uswaqonywa ngezingaki ke? Awuzo ngane madoda engibiza amabhuyo. Ngathi uyakhohle ukuthi ngathi ngifika e-high school. Yena njalo wayefunda o-grade 11. Mahloni kimi nje ngane sengixoxa nawe lezo ndaba ezinjalo ungajwayele nanokuxoxela. Ngane. Hey. Ngizwa mahloni. Inga yakho ukuthi usunempakamo. Uyayitshela nje futhi unjalo nje. Akusikho uyitshela. Amahloni nje emvelo. Namahloni ke mina. Manje ngoba usukhule kangaka usukhule njengombila nje ujahephi ngempela. Awuzo ngane madoda. Manje phela sifice izingane ezincane masizolibala nokubhasha singakhuli. Wengane yazi bengifisa ukugeza kahle nje. Ngijulukile, ngikhathele, ngicela ukuthola nekamera lokuphumula. Ngiyakuzwa ke. Likhona ikamera uzojikela ngale. Kodwa ke okubi ke iwindi lifile. Uzofuthwa ngamakhaza aqhamuka le ezathi emfuleni. Hayi, akusenani. Ngoba vele ngikhathele ngicabanga ukuthi ngiyenze nginake kwalokho. Ncane. Angiphumule yabo. Hawu, usiyolala khona manje nje. Hawu bengithi sisaxoxa nje mina. Vele ungidedele ngane ngiyolala ngikhathele. Nakusasa kuseyiso leso. Fanele ngivuke futhi ngihambe. Ngoba uthi ngizodlula kuwe la mangabe sengihambe kahle ngoba ngeke ngihambe ngakubonana. Hamba ke ngoba usuyayilawula lapha endlini yami. Bengithi mina ngizohamba ngibe senyokulungisela ukukulala. Ade ungayihluphi kusekhaya la. Senolala kahle. Uvula ifridge lapho. Uthatha ukudla lapho lokho bengithi ngizokudla ekseni udle khona.
Wemzo. Mzo. Man, Usuleleni? bese ngithi ngiyalala. Awuzelana. Uzongibonela ifoni yami nathi inenkinga. Ingasafuni ukungena lapha kuGoogle la. Okay, ngiyeza ncane. Hawu. Ngikubiza wase wajika. Hayi Hayi kulungile. Usungangena. Hawu, woza. Nayi phone. Yini manje? Wangathi umoya wakho nje usuphathe kwenze njani? hayi akulutho cha bengiza kahle kahle kwakuthi ke ngithe mangabe ngilunguza emfatweni wesivalo ngabona ukuthi ungaqeda ukugqoka. Hayi usuqamba amanga. Enganonela endlini kusungenile nje. Shothi ngiyaxolisa mncane. Uboneni? Lutho. Hayi msuqamba amanga. Ngoba ngiyabona ngane mhlambe kunesidingo esikhulu sokuthi ngixolise le. Ngisacela ukuxolisa futhi. Hayi ngiyabona ukuthi amehlo akho sengwafaka enkingeni. Hayi bengakusiza mina. Hayi bo uma mncane phela wona kimi uyangizala. Hawu nangu umuntu. Awu. Usamkhumbula lo emfana loya owashaya umphakathi washona. Namanje ke amaphoyisa asamfuna lo muntu ukuthi ubani owabulala lo mfana. Mhlawumbe sengenzeka kuseyiso lesisikhathi sokuthi amaphoyisa amazi umuntu owabulala lo mfana. Hayi. Kulungile. Akwenze ngendlela ofisa ukuthi kwenzeke ngayo ke. Hayi. Uma ngabe nje kuzoba ukuthi le ofuna siyenze izophelela phakathi kwethu ungayitshela umuntu. Hayi usuyakhuluma ke manje. Uyabona ke?